Sanibingelela sinamkeleke nonke kwiziyakhala eMzansi. Ake siqale khona ke sibone ukuthi zithini. Thoke lapha namaphoyisa aseGauteng aseqaleleke umkhankaso wokulanda ke izimpahla ebezebiwe lezi impahla phela zodumo ezibizwa ukuthi ke impahla zomtapo. KZN kuthiwa ke mabaqaphele ngoba nakhona asekhishiwe amasosha angena umuzi nomuzi ayasearcha. Kanti ke sesidlula futhi phambili kuthiwa ke bashonile abafundi bandawonye bashinje banqonqa khona lapha yana esitolo phakathi ke kuwona embhikishweni bezama ukuthi apha ke ukudla. Kanti sesidlula phambili kuthiwa ke uMengameli Cyril Ramaphosa usexwayise ngokuthi ke ezinye zezindawo maduze nje zizophelelwa izidingo nqangi ngemva kwazo kwazo lezi igameko zomtapo. Kanti ke futhi siqhubeke lapha phambili kuthiwa ke kuxwayiswa laba abahlekisa ke ngesilo futhi ke bayakhuzwa ukuthi ke bayeke ukuhlekisa ngesilo ngoba kukhulu kusena kuyabajeqeza. Kanti ke sesiphetha nje sesivala lapha yana ke kuthiwa iDA ivule ke icala ivule zona ke ingane zika Jacob Zuma kanjalo ke noMalema amagcwala. Asazi ke ukuthi kozana Nkomoni iziphi lezi zizokwenzeka eSouth Africa. Thina ziyakhala eMzansi siyakuthanda kakhulu. Be safe, make sure ukuthi uba right la ukhona. Hey, I can tell you